ukusuka ku1 kuya ku10 ekuthembekeni onakho nasekuphilisaneni kahle nabantu ungazipha abantu ukusuka ku1 kuya ku10? Sikubingelele sikwamukele mbukeli lapho ngasekhaya ubingelela uThabiswa kacele madoda uqumba amaqumba nalaqumbi selesele lentaba umbhinyiliki entabathe beyivimba ngapha aphuma ngapha bathi beyivimba ngapha aphuma ngapha umavinjwa nge1000 umavinjwa nge16 umavinjwa ngenkulungwane bukhoma namanje sisewuhlanga media uMr Xebu igama lesho ke ibizwa ngokuthi ke ihwayi mina ebantwini bebonke kungani ukhetha ukuthi ke lobuhlungu obuzise mina bakwethu siyabonga kakhulu ngothandeni esinikeza lona siyabonga kakhulu ngokusibukela usuku nosuku siyabonga usibonga ukubonga nje impela ongenamkhawulo siyabonga nje ngothandeni esinikeza lona namhlanje ke sinolunye uTalatiya sinolunye futhi uTavatava ake sihambe siyobona ukuthi ke ngabe khamba kanjani Xebu asiphinde sikubingelele mbukeli lapho ngasekhaya igama ke lesho siyazi ukuthi ihwayi mina ebantwini bebonke ngani ukhetha ukuthi ke lobuhlungu obuzwise mina ngihleli nodadewethu la esafisa ukumazi kabanzi njengenjwayelo kohlelweni niyazi ukuthi siyayisihambise kanjani uyaphila dadewethu ngiyaphila njani siyaphila mama sifisa uqala sithola igama lakho nesibongo uLuyanda kaGcwabaza uLuyanda Gcwabaza siyajabula ukukwazi dadewethu nomuntu kahle kahle osibhalele la wasixoxela ngawe so nathi ke sasisithi asingathathe sikutshelwa umuntu kodwa nathi ake sizame ukusibuzele ngokwethu imibuzo mhlambe ezothi ukuhlobana nemibuzo esithe sambuza yona yebo so ngifisa ukuqala ngithole imvume kwena ukuthi singakubuza yini noma ngabe yini sifisa ukukubuza yona hayi ningabuza nginaki yebo ngifisa ukuthola ukuthi sisenyangeni yabantu abasha oku August lento kuba umuntu omusha ichaza ukuthini wena mo into yokuba umuntu wesifazane ichaza ukuthini wena senthi sisenyangeni abantu besifazane khombisa ukubaleka komuntu wesifazane nanokuthi kumele aphatheke kanjani ngenyanga yakhe kumele aphatheke kanjani ngenyanga yakhe kuphela noma nje empilweni kahle kahle kumele aphatheke kanjani nasempilweni nje kodwa since kuyinyanga abantu besifazane kubalekile ukuthi inyanga yonke nje ajabule kunezigameko eziningi la khona uthola ukuthi sibona kuhlukumezeka abantu besifazane mhlawumbe behlukumezeka kwezothando uthola ukuthi mhlawumbe uyashawa uthola ukuthi mhlawumbe uyahlukumezeka ngoba abanye uthola ukuthi bahlala neziqhwaga mhlawumbe ezibahlukumeza ngokocansi uyanderstand asiningi indlela abahlukumezeka ngayo mhlawumbe mawusuka ubona izigameko ezikanjalo kuyaye kufika ukuthini mhlawumbe kwena akaze kungehlele kodwa I'm sure akukho right for ukuhlukumezeka kwabantu besifazane so since ke kuyinyanga abantu besifazane ake sibuke kule side lothando nemjolo ukhona umuntu mhlambe ongathi othandweni wake wangakuphatha kahle nje wabona ukuthi uzizwa umuntu wesifazane engazuthi awubaluleki noma ngesimusho ngegama but izinto mhlawumbe akazenze empilweni wabona ukuthi lo muntu akangiboni yebo khona yini wayenzani mhlawumbe ngoba sifuna ukufundisa omunye umuntu wesifazane ukuthi makusuka kwenzeka izinto ezikanje abanye abantu yazi kunomuntu wesifazane okwakhalela ukuthi ayiyabhayiza le ndoda iyangibhora yazi noma ngonile ayingishayi because usuka ku relationship ade shawa kuyona so mangabe indoda ingamshaya ubona ngathi ayimthandi you understand so ngifuna mhlawumbe wena khona isayide ongaliveza lokuhlukumezeka omunye umuntu angalibona engazuthi hayi angihlukumezeki umuntu mengabe ngenza lento mina into normal kimi so lo muntu wakho othi wake bakuhlukumeza yini awayeyenza mhlawumbe ubone ukuthi ayi angiphathekile kahle la wayenza nje ukungathembeki wakwangibeka nanesandla masikhuluma ngokungathembeki mhlawumbe just nje ukungena mbijana ukuthi mhlawumbe yini la wayeyenza kahle kahle ayibona umunye umuntu wesifazane ngasese ingekho uyayithandana nomunye umuntu yebo ngakubeka kanjalo okay nagcina nihlukanisiwe lezo zimi kanjani yebo okay now ke understandeka mhlawumbe ake sigqugquzele le ebantwini besilisa ngoba abantu besifazane bahleze bekhala ngento eyodwa ukuthi abaphathekile kahle kwezothando ngoba abantu besilisa bayachitha ababaphathi futhi ngendlela mhlambe right uyabo ukuthi ake sishintsheni mhlambe indlela yokwenza ukuze abantu besifazane baphatheke kahle so ngifisa ukuthola ukuthi njengamanje ngabe khona yini umuntu obonana naye nje mhlambe kwezothando
Okwamanje akakubibikho. okwamanje akukobibikho ukuphatha kanjani lokho Hayi, ungiphatha kabi akekho phela umuntu okungamela athandwe. Yebo. kodwa insizwa ziyafika nje Yebo ziyashela. yini pho ungazinikeza ithuba ngoba uyayikhumbula lento yokuthanda noma mhlambe wena ukakahili mhlambe awakazizwa ukuthi so right for ukuthi ungaqala Hayi okwamanje nje ngisadinga ukuphola because ngabhlukumezeka kakhulu ekuqaleni. uzizwa ukuthi awakapholi Yebo. kodwa kona uyayikhumbula lento yokujola yona Yebo uyakhumbula. Ngiyakhumbula. yeah ayish ya ngoba phela mangathi ungena uthandeni manje nomunye umuntu lo muntu angalinyazwa uwena ungahlosile ngenxa ezibazo oqhamuka nazo kwenye indawo Yebo. uyabona into enhle nayo leyo ukuthi uzinikeze ithuba elikahle ungayi empilweni yomunye umuntu uyomlimaza ngendaba yokuthi wena ulinyazwe omunye umuntu osaqhubeka nomsebenzi wakho ukulimaza abantu somewhere you understand so yini mhlambe eyaba imbangela ukuthi uzophuma ilo muntu ongixoxela ngayo ukuthi Yebo. kahle kahle uyini kukhona lento ukuthi siyajola nomuntu nje just mhlambe sinesikhashana mhlambe babuye ngane mhlambe umuntu masecelile ekhaya beyini kahle kahle kulezi zinto engizibalayo Hayi bewubaba wengane. so ingane njengamanje ikhula ngaphandle kwakhe Hayi ingane yadlula emhlabeni. yena kahle kahle uwamane wayeka kanjalo uma umiyeka noma umuntu okhombisa intshisekelo namanje mhlawumbe usazama ukuthi hayi ake sizame ukulungisa Uyazama ukulungisa kuyikona ukuthi angimnikeze isikhathi. Yebo. kahle kahle abantu abahlukahlukene laba abonana nabo noma nje umuntu Ala abonana naye ngasese. yes Umngani wami. kanti umngane Yebo. that's why yena uyazi ukuthi umngane wakho noma Uyazi. ayo I know ngiyazwakala ngifisa ukuthola seswami ukuthi uma ngingase nje siye endabeni yokuthembeka kwakho ngoba ukhona umunye umuntu othola ukuthi nayo awakho amaphutha but kunakeka kakhulu omunye umuntu ngenxa yokuthi wona sevele mhlawumbe awakhakaza vele ngifuna ukuza kuwena nje enhlizweni yakho nasemqondweni wakho ukuthi ekuthembekeni onakho ebantwini ophila nabo nasebantwini nje generally uthembeke kangakanani uneqiniso kangakanani ebantwini ophila nabo okusukela ku1 kuya ku10 ungazipha ba 10 out of 10. Sure. Okay. Ngiyacabanga ukuthi mhlambe ukulindela ukuthi uthole ukuthi mhlambe ngabe ubani okubhalela. Yebo. Okay. Ngicela sigijimisa amehlo ethu siyobheka lapha escreenini. Ngiyabingelela kubabukele emakhaya igama lami nguMbali wakasithole ngibhalele kuHlanga Media ngesizathu sokuthi sixabene sinomngane nami sisuka ngandawonye emakhaya manje sifunda esikoleni esisodwa ngapha ePortshepstone igama lesikole ngeke ngikwazi ukuthi ngilidalule njengamanje sixabene sinomngane nami manje ngibhale ngenxa yokuthi ngifuna sixazulule inkinga phakathi kwethu ngoba kuningi engisizakala kukona nami engimsiza kukona esikoleni so bengingathanda ukuthi uHlanga Media lungenelele lusisize. Siswami uyamazi usisi? Yebo ngiyamazi. Umazi kanjani ma? Suka emakhaya ndawonye. Oh, ikephi emakhaya? Sendwedwe. Okay. Mangikhuluma naye ungibekelela ukuthi benifunde high school eyodwa ne? Yebo. Okay. Benibangane nisafunda high school? Cha besazana nje. Ngokuthi nibangandawonye vele ne? Suka emakhaya So e-college nikuplanela ukuthi niyofunda e-college eyodwa? Cha. Ikuphi lokuzana e-college nifunda kuyona? ePortshepstone. Okay. Beningazi ukuthi nitholene khona? Sitholane khona. Okay. Nike naba bangane noma nje ukwazana? Ukwazana nje kusuka emakhaya. Yebo. Noma senifike lokhuzeni e-college futhi yanibanga bangane nifike naba kwaba ukuthi nje nisuka emakhaya ndawonye? Siqale sazwana ke sesifika khona eShepstone. Waqala wenzeka ubungane sazwana nje. Sengisho ukuthi umngane bona lo hlobo lomngane bokuthi mhlambe
yonke into niyayixoxa ndawonye izinto eziningi nizenza ndawonye ayikho imfihlo emnganeni beni. Yebo, yonke into besiyenza ndawonye. Okay. Uzizwa kanjani ngaye nje mawumbuka mhlambe yini efika kuwena? Hey, ayikho nje into engifisa ukuthi ngiyikhulume naye emva kokuthi angenze lento, because kube beyomngani weqiniso bengeke enze lento ayenzile. If ukuthi ubudlelwane bethu bebuthatha serious. Okay, so emva kokuthi kwenzeke lonto eyenzeka mhlambe nike nahlala phansi nakhuluma, mhlambe ke weza kuwena mhlambe ezochaza noma wena uhambe kuyena uyothola ukuthi kwenzeke kanjani. Uyazama yena ukuthi afone afike endlini, kodwa nje mina ngimnika isikhathi sokuthi akhulume nami because angifuni lutho ehlangene naye. Yo. Unesiqiniseko ukuthi lento ecabanga ukuthi iyenzeka iyona? Yebo, nginesiqiniseko ngoba sengizwe kaningi ukuthi bayayenza, ngizwa ngabantu. Ukuthi angithanda ukuthi siyidalule njengamanje kubabukela ukuthi yini, but ngiyafisa usiqale kufike yena mhlambe naye echaze side lakhe bese kuyima siyithatha ngoba umuntu okhona naye around. Angazi mhlambe ungaba yini nenkinga because inhloso yakhe enkulu kakhulu bekuwukuthi athole ithuba lokuqala lokuthi ekhulume nawe mhlambe. You understand? Yebo. Yes, because naye umuntu ongazuthi akazi ukuthi yini inkinga ephakathi kwenu nobabili. You understand? Yebo. So ke mhlawumbe kusukela ku1 kuya ku10 ungazipha banga ngokuthembeka, ngokuphila kahle nabantu, nokwazi nje ukuphilisana nabantu, ungazinika bakusuka ku1 kuya ku10. Hayi, ngingazinika 10 out of 10. Futhi umuntu othembekile ne? Yebo, ngithembekile. Hayi no, kuyajabulisa lokho. But into engifuna ukuthi ngi-understand eqala ingane nayo. Yebo, kodwa yadlula emhlabeni. Okay. Ubaba wengane uneyinkinga naye ilo esizokhuluma ngaye njengamanje? Yebo, yena. Okay. Ngicela simfake mawungena inkinga just ukuthi simlalele. Akunankinga, singamfaka. Cha, ngicela umfake mfethu. Siswami kunjani? Ngiyaphila bhuti njani? Ngiyaphila. Ade ngibonisa nango sisilaphana ilokhuzana ivideo yakho lapha nje uchaza ukuthi awazi nawe ukuthi yini inkinga mhlambe but kunenkinga phakathi kwenu nobabili. So sithe masikhuluma naye wayeseveze ngazuthi akajabulile ngendaba le ya video ngoba ukholwa ukuthi ikhona into. Yabo. So yini inkinga kahle kahle? Bhuti wami ngifuna uqamba amanga angazi ukuthi yini esibangayo. Ingakho ngibhalele la kwishow ngifuna ukwazi ukuthi yini lesibangayo. Yini inkinga seswami? Ngenza isilima lo wazi kahle into ayenzile. Uyayazi. Namanje usaqhubha kona ungenza isilima. Hawu angazi ngenzeni, ngikwenzeni, angazi ngenzeni, ngazi ukhuluma ngani. Uyazi, musukuphika uyazi. Ingane zangitshela la eseresi esikoleni ukuthi wena uhamba uthi mina ngidlisa indoda. Hayibo, ngisho nini leyo nto? Uyazi wena uthi ngeke phela ingane eziningi angakazithi wena wenza into ungayenzanga. Hayi bangiyenzanga ziyangisukela. Ushilo sisungaphika nje kodwa Mengabethi udlisile indoda like umfakele live portion. Yebo, uqonda usho njalo njengoba ethi mina ngidlisa ubaba wengane yami nje. Uyazi kanjani sisona lonto wawuyithatha? Hayibo, angiyazi mina leyo nto, angikaze nje angikhumbule ngisho. Kwakuyinini ngisho? Hayibo, sisudlala ngami. Usungaphika abantu bayangitshela ukuthi wena usho leyo nto leyo. Namanje uqhubha kona ungenza isilima. Hayibo, hayi ngeke angiyazi mina leyo. Uyazi. Ngeke ingane eziningi kangakazi ngitshela into eyodwa ukuthi uqamba amanga. Ima into ahambe ezitshela zona nje. Uhambe etshela ingane zibuye ezotshela mina ukuthi mina ngidlisa ubaba wengane yami. Ikhona into enjalo. Ayibhuti ayikho. Angazi ukuthi uyikhuluma ngakuphi leyo nto. Mana ke uhlobo lomngane umuntu obochitha naye isikhathi like okhuluma nayo yonke into naye noma umngane okanye beumngane kanjani? Yeah, ngixoxa yonke into naye, ayikho into angayazi ngami. Wena sisiwami ukwazi kanjani ukuthi kunento ahambe ikhuluma ebantwini because usho ukuthi bonke labantu akhuluma nabo ngoba ngasibaningi basuka bonke bazotshela wena ngabani ukuthi hey sekukuthi ufike omunye sekukuthi uyithola kanjani yonke lento? Ingoba nje abakhuluma into eyodwa bangitshela ukuthi mengabe mina ngisuke ngikhapha ubaba wengane ngiyomgibelisa erenki ngimfike ngimshiye abuye azozaze kumngane nami. Iyangixaka ke le nto ukuthi ingenzeka kanjani ukuthi umngane nami angangitshela into ukuthi
Mengikhapha ubaba wengane uyabuya ze kuyena ukuthi kangokuba bayalalana mina ngingazi. Hayibo. Lo usisi lo ulalana nobaba ngane yakho? Yebo bayalalana. Hayibo. Ayikho into enjalo kodwa into eyake yenzeka bhuti wami ukuthi khona la uwezohamba khona aye emakhaya mina ngangingagodukile. Kwakuhamba ba uye emakhaya? Kwakuhamba umnganami eya emakhaya. Manje mina ngangingagodukile ke ngoba umuntu wakhe uyangazi nami futhi kwase ku late edinga indawo yokulala ke weza kumina wafika wanqonqoza then mina ngathi ngiyozama indawo yokuthi ngikwazi ukuthi ngilale kwangenzeka ngenxa yokuthi abantu engangibajwayele nangibaziyo babengekho ngaleso sikhathi leso so into eyenzeka ke walala embedeni mina ngabe sengalala phansi leyo ukuthi ngalala naye hayi angiyazi. Pho angangitshela ngani? Exactly ngiyalapho. Angangitshela ngani? Wawungangifonela ingane ungitshele. Angazi ngangithi ngizokutshela shuthi ngakhohlwa. Sister no man come on. Ngeke. Wakhohlwa kanjani? Ngangithi ngizomtshela. Into enkulu kabi le. Wait, yazi ngicabangani? Wena kwakufanele kube ukuthi uma kuukuthi uthembekile kumngane wakho. Athe fika umuntu wakho ubumfonela ukuthi hayibo nangu sibani bani lana njengoba lana nje usibani bani inkosi yami akanayo indawo ukulala ngazi mina izinto engizoyenza njani le bese bafonelane nomuntu wakhe yena baqhamuke nesolution hayi ukuthi wena uthi uzolala phansi nalala embedeni ilalele nawe lento uzolala phansi ulala embedeni kunomfana nentombazane la kulendlu abangabona abandawonye kunozikhona umuntu uzolala phansi umuntu yalala embedeni uthi ngikholwe njani into enjalo hayi mina ngitshela ukuthi nje umuntu wakhe wamtshela bengingazi ukuthi akamtshela wena mngane awumtsheli ngani kwaba yiphutha ke lapho ukuthi angimtshenanga kodwa phela ngangitshela ukuthi nje umuntu wakhe uzomtshela wesisi wami asizame ke manje kuba neqiniso kulento usho ukuthi nje angizange nize nenze lutho nje nina lutho sange senze lutho kwaze kwasanje senza ngalutho kwaba yiphutha akaze ngazama lutho nje yena ayasikaze yena akaze azame lutho nje wazama phela loke ngithinta ngazizwa ngithinta ngonyawo esembedeni uphansi kuthinta ngonyawo cha phela sahleli nje ngoba kwakusa eli waqala wangithinta ngithinta kodwa ayikho into eyenzeka lokuthinta wakusho kusisi ngangibona ukuthi kuzosixabanisa ngabona ngcono ngisho okay yabona ke manje asiyidwebeke manje ke ake sibe nje ama investigators abaseshi usolakala ukuthi uthe intombazane idlisile isoka layo eliphi lelo soka ile soka elala endlini yakho lalala phansi la lembedeni okungenzeka ukuthi wena nalesoka ikhona into eniyenzayo so ukuze ingaphazamiseki lento eniyenzayo umuntu oyisiphazamiso uba yilo eyiphi indlela engingamonela ngayo kulesoka noma indlela engingona ngale igama lakhe lingabi lihle kulesoka ukuze lesoka lingasamnaki yazini wena intombi yakhe ikudlisile akekho umuntu othile uthanda ukudliswa wesilisa uzama ngayo yonke indlela ukuthi liphume lelo dliso ngaphandle mase lingene kakhulu kayikho into angayenza but iyona indlela owawungalwa ngayo le ngoba yikho indlela ongalwa ngayo wena udlisiwe ukuze lo ezodinwa aze la bese bayaxabana bese wena kuyila okwazi ukungena khona ngokuthula kungasekho into ekuphazamisayo ngokwami ukubuka angikwazi ubona kanjani ubona ukuthi nginamanga nalapha angiboni ukuthi unamanga wamtshela ne wamtshela ukuthi yebo ngamtshela ukuthi umuntu wakhe umdlisile wamtshela ukuthi umdlisile ngoba emdlisile noma wawurapha nje wamdlisa vele wamdlisa kanjani uyangisukela kuluma into engekho nje ngoba efuna ukusiqhatha nobaba wengane yami wamdlisa kanjani wamdlisa uyazini ukuthi nje ngeke ngikhuluma into zabantu la ngoba sibuka umhlaba wonke ku-TV kodwa nje uyalazi iqiniso waye wena uzikhuluma lezi zinto ngoba phela umngane wakho lo wayekwenza sithe ngoba enawe njengomngane wakhe noma ngathiwa wenzani pho waye wena ukukhuluma ikwaputshuka nje nami angazi ngangingenelwe yini kodwa phela manje waye ukuphinda futhi ukusho ukuthi wamdlisa kunokuthi mhlawumbe kube khona indlela ositha ngayo yebo ngiyavuma ukuthi sifuna iqiniso but ikhona into enjalo ngoba nake ikhona ngempela ikhona ngempela uyazi naye uyazi ungambuza uyazi wenza njani ke mhlawumbe emendlisa wamfakela something ekudleni wenzani
Sahamba saya kumuntu naye wathi angimkhaphe ngoba umuntu wakhe besehlupha kakhulu. Angimkhapha aye kumuntu, saya-ke kumuntu ukuthi kwenzakalani-ke nami angazi kodwa nje ngezwa wangitshela ukuthi yena wamgcaba. So nje ayi kodwa nje uyazi nayiqiniso. Sisi. Yebo. Khuluma amanga. Mana yabona-ke sisi wami, imizamo phela, kuyimizamo. It's not like khona ukona okukhona. Imizi yakhiwa ngendlela eziningi ezahlukahlukene. You understand? Yebo. But ku-wrong ukuthi ayimntwini wakho, ku-wrong ukuthi ube nomuntu wakho, uthandane nomuntu wakhe noma nenze lezi zinto enizenzayo nomuntu wakhe. Niyalala nomuntu wakhe ne? Okay, noma kuthiwa nilala kodwa kuke kwenzeka. Asikhulumeni iqiniso bafethu vele senginje. Yebo kwenzeka kanye. Uyazibona ukuthi unjani? Siswami ngicabanga ukuthi kukhona la umoya la ugezeka khona manje. I'm sure nawe uyazibona ukuthi awuhlali ezinye zezinto obuzibona bekuyizona, yabona? Yebo. Indlela okhululeke ngayo kodwa inginikeza uthando ukuthi likhona mayelana nalomuntu wesilisa ngendlela okhululeke ngayo. Nginokusaba. Akekho umuntu ongakhuluma indaba ezinkulu kangaka bese relaxa ngalendlela orelaxa ngayo. Noma mhlawumbe masovele soyidedela inhliziyo ukuthi no it's okay. Ukuthi ngakungakulindele ukuthi lokho kungenzekayo kungenziwa umngane nami. Nanokuthi kubalekile ukuthi ungagxili kakhulu othandweni. La kubona khona ukuthi kuyonakala uzozugcina usudlisa indoda. Ukwenzile kodwa dadewethu. Yebo. Ayikona ke. Into oyenzile nawe sisi imbi. Imbi. Ine indlela yokwenza umuntu umkhovu. Uyabona umuntu ukuthi makasebenze ngalendlela efuna wena, makenze ngalendlela efuna wena. Angasaba uyena abe yilento yakhayo kuyena. Kodwa kuyinto wrong. You understand? And worst part ngiyavumelana nokuthi uyalwa uthi udadewethu ulale nomuntu wakho wrong 100%. But lokho ukuthi udlisa umuntu mhlambe right ngendlela abantu besifazana ngazi but ngeso lethu sabantu besilisa kuyinto wrong ngoba inokumcontrola ukuthi akaphile kanje. And most of the time uthola ukuthi intombazane igcina seyibulawa umuntu wesilisa through lezi zinto ezifana nalezi because wakhila umkhovu kuyena, lo mkhovu asewuwona okuthandayo. So uphatha ngendlela wrong bese igcine kubulala. Ngoba awubulawa uyena, ubulawa yilesilwane esiphila kuyena owasaka. You understand? Yeah, ubulawa isona. But ngifuna angazi noma nisafisa kube khona ubudlelwane phakathi kwenu nobabili noma nani sen right vela angazi. Mina bengifisa sixolelane konke kudlule ngizozama nami ukushintsha ukuthi into esixoxa sobabili kube yethu sobabili. Ngokwami ngithi wepetu mina. Kuyafana. Ngeke ngisakwazi ukumthemba njengasekuqaleni emva kwalento ayenzekile. Yeah. Sisami ubukeka umuntu ofela ngaphakathi kakhulu ezikhathini eziningi ngendlela engikubona izinto izimo uzithatha ngakhona. Ngathi umuntu onokufela ngaphakathi cishe eziningi izinto ezigqibelene ngaphakathi kuwena ongathi mawuzikhuluma mhlambe abantu abalaleli bakhala izinyembezi because lolu hlobo lakho lo muntu ligcina lakheka inzondo enhlizweni, ligcina lizonda abantu ngoba lifuna ukukhuluma. Umuntu ophansi ngiyakubona, umuntu oshayi ngiyakubona, but ukukhuluma kubalekile. Kubalekile ukuveza into njengoba injalo ungabi nokuthi hey angihloniphe. Indlela efika ngayo iba yiyona. Khona uzokwazi ukuthi iphume kuwena lonto, you understand? Yeah, ngiyabona njengamanje ukuthi ukhululekile kusho ukuthi masewuj level ukuthi uyahlukana nalomfana ngendlela kwenzeka ngayo ngingazi ke kodwa. Hayi siyayeka nje. Uyamiyeka. Ngiyamiyeka. Okay. Uculisekile siswami? Ngiculusekile ngoba sesixoxile le ndaba lena. Indaba yokuxolelana uyamxolela sisi? Cha ngimxolile. Kusho ukuthi sizophila ngendlela benivele niphila ngayo. Yebo. Uright ngalo ndlela. Ngiye right. Mina ngiyaxolisa, ngiyafisa ngelinye ilanga ukuthola indawo enhlizweni yakho ungixolele. Ngiyazi ngeke uzungixolele manje kodwa ngiyazi isikhathi esihamba uzogcina usungixolela. Ngixolisa nje ekujuleni kwenhliziyo yami ngiyaxolisa. Okwenzakalile ngeke kuphinde kwenzeke futhi ngifundile isifundo sokuthi kumele ngibe nesifuba. Angazi uzizwa kanjani.
Xolo lakho ngiyalamukela kodwa mina nawe angiboni ukuthi khona into esazophinda ukuthi isihlanganise. kubuhlungu bafethu nisuka ndawonye nayo into ebuhlungu nisuka ngandawonye benifunda ndawonye kahle kahle so ukuba sePotchefstroom nobabili kuyinto efana ngabe niyibamba ngezandla zombili nikwazi ukucathulisana until nize niqede njoba sekhona umunye oseshaya umunye emva kwendlebe akusabuke kahle but ngiyafisa enhlizweni yakho ukuthola ukuthi umxolele ukuthole futhi ukuthi niphinde nibuyisana but uzame ukubheka izinto ozikhuluma nayo ukuthi eziphi ngoba uyabona uma uzokhuluma nomngane wakho ukhuluma uzugcina ufinyelela nasembedeni ugcina ufinyelela nasezintweni zonke enizenzayo nomuntu othandana naye kuba wrong ngoba naye omunye uzofisa ukuthi lezi zinto ezitholayo naye akazithole you understand ukhuluma ujikela iduze ukhuluma uphelele ezintweni ezibonakala akwaziyo ukuzibona ukuthi yabona masuke sihamba kanje mhlawumbe kusuke ukuthi into ayibonayo naye but masozokhuluma uzofinyelela ezindaweni ezike kusithekeni sekurong because naye uzofuna ukuba sekusithekeni nalowo muntu athole le lokhuzane lesipiliyoni onaso ngokuba naye kusithekeni uyacabanga so avoid izinto ekanje noma uthi uthola muphi umngane siyatholana Yebo. okay ngicabanga ukuthi it's right sonke ne gama le show iwhy mina gama le TV uhlanga media lento yomngane iyinto enhle kodwa futhi lento yomngane iyinto embi sometimes nikhuluma izinto obona ukuthi lezi zinto akufanele ngabe zikhulunywa abantu ababili kunenye into efuna iphelele kuwena ngoba akumele izwe omunye umuntu once wayizwa uzohambe ebukisa ngawe ebantwini because umuntu namhlanje uright kusasa omunye umuntu uyajika ngaso sonke isikhathi so kunezinto engamele uzitshela umuntu ongaphandle nje ngoba nakuthi umngane mfethu umuntu ukuphilisana nje nokuphilelana but ekugcineni kosuku abanye abantu bayahluleka ukuba umngane emntwini so akumele ukhulume yonke into yabo kuphumela amaqiniso amakhulu kakhulu la makhulu amaqiniso aphumile kunezinto bese ukuzibuza ukuthi lo muntu uyivuma kanjani lento yazi mina khona into engayiphika ngize ngiwe phansi yabo angeke ngize ngivume nje ukuthi ngidlisile umuntu hayibo sorry angiyazi lonto kodwa angiyazi inkosi yami bakithi hayibo uvela uvume nje just like that ukuzibuza ukuthi hayi madoda ngeke kanjani uyabo kodwa ke nomngane wakhe akabanga naliqiniso ukuthi indoda yomuntu mayihamba iyabuya futhi ize kuwena kanjani usomngane kanjani kwaye lento ukuthi kuseyingane ungaqamba manje ukuthi ngilale phansi la lembedeni like what do kanjani into yenzeka ujike futhi ungamtshela umngane wakho hayi bafethu cha zenzeni lezi zinto enizenzayo sikhula nabanye abantu kulokhu sikhula nabanye abantu sihlangane next episode xebo